everyone, welcome back to Sunny Live Chat, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Subsidiaries, and namhlanje guys sikhuluma ngenimba. Hey, hayi guys, iyasha indlu laphana ke kwinimba. But i-storyline sakhona guys ivesashintsha nje. We were all hoping ukuthi uLazarus kanye ke noZoleka bazohlala kahle. Kodwa ayibuka sengazi ukuthi cha, uHlathi ke akazobahlalisa kahle. Njengoba guys uHlathi sethi ke manje ufuna ukuthi ingane ayiqambe igama lakhe, igama ezophuma kela njengobaba wengane, aphinde futhi ingane isebenzise isibongo sakhe. But ke guys ngokomthetho vele uHlathi unayo i-right yokwenza lokho. uHlathi unayo ke i-right yokwenza lokho, but njani mazi guys uHlathi ukuthi ke yena uthanda uZoleka kahle yena nje kahle uthanda uZoleka kuze wathi ukuthumeka ufuna ukuthi babe nengane. So uZoleka uthumeka useyabona ukuthi bese ufuna sibe nengane ngona kuZoleka nengane encane. So manje akasayingeni indaba kaThumeka guys, and I just wish ukuthi uHlathi angafocus kuThumeka and let uLazarus kanye ke noZoleka baphile impilo yabo, bakhulise uningane yakhe la ekubenazi vele ukuthi ingane manje sethi manje ufuna ukuthi ingane ibize isibongo sakhe kwathi inthini. Check ama-teasers guys, kuyakhomba ukuthi usazobashubisela ngampela ke guys uHlathi, and they will end up telling ifamily ke ukuthi kahle hle kwenzekalani ke between the two of them kanye ke nendaba ke yengane. Manje ngiyacheck ke la inkundla zokuxhumana ama comment enu usethe omunye kanti wayengivela ingafi bavumela ngashoni. Yabona ke lokho vele ngabona ukuthi hayi ke Nkosi yami, hayi cha abasafuni lutho, wathi ayifi ingane yona lengane wayingafi. Hayi bo guys, senikhuluma ngalowo ndlela for a relationship kaZoleka kanye ke no Lazarus. Hayi ke yo, but I just wish guys ukuthi ke izinto ngenzeka ngendlela, but unfortunately bose ngazi ukuthi ke kusazoba i-struggle sangempela ke kusazoba i-struggle sangempela ngoba uHlathi akayimisele ke ubuyele emuva nesinqumo sakhe, and bathi ke uHlathi have nothing to lose. So whatever dirty game that uZoleka is planning to do noma to play uHlathi there is nothing azoyiluza guys uHlathi, because kwamanje uyiphilela ngemali ye-divorce yakhe noZoleka. So nje akana business, akana lutho. Umuntu ozoba nenkinga kahle hle ibona ke uZoleka noLazarus. Truly speaking, uHlathi is doing the right thing for ingane yakhe ngoba ingi yakhe vele, and abamceli ke into enye futhi eyinkinga ukuthi abamceli bayamtshela ukuthi bafuna ukwenzeka kanje. Abanye they still believe ukuthi they have to do DNA test babone ngempela ukuthi ingane ingikaHlathi noma ke ingikabani. I don't know guys ukuthi wena ufuna ukuthi le story lesi unfold kanjani, noma nawe ufuna ukuthi ingane ife. I don't know, but ke for me hayi bakithi ayingashona ingane, kodwa uHlathi bakithi akafocus kancane ke kuThumthums. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Bye.